sayiloko lokuthi yena uhlukanisa inyaka ungisha mina. Sisi wami usebenzile noSminoff okweculo amaskandi wayidlala ingoma la ngakubo noSminoff ngakubo la yabo wayidlala ingoma la lapho ngathi singaphinde sikubone yini ucollaborator nomunye uculo amaskandi beside uSminoff. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So uMaskandi ufikile and ufike kwezakala because uzinqumalo usekhethile futhi ukuthi uzophinda futhi akhiphe enye ingoma nomunye wabaculi bakhona la kuMaskandi. Waphinde futhi washo ukuthi uenjoyile kakhulu ukusebenza noSminoff, ziyeza futhi in the future ezinye ingoma zakhe noSminoff. So asithembe ukuthi zizosheshe zifike maduzane. So guys, asambeni yethu umlalela ke uzinqumalo ukuthi umuphi ke lo mculi kaMaskandi afuna ufeatureisha naye next. Ashoneni khona ngadle isikhathi sakho uma ukuthi uyaqala ukufika lana, make sure ukuthi ushiye subscribe ile ukuze ungeke uzuphuthelwe ama video afana nalawo. Ashoneni khona. How does it feel today ukuthi ube the only amapiano artist emcimbini kaMaskandi? Ngiyakwazi nje. So i-crowd ihluke kanjani kule joy le house le mapiano kunale amaskandi? I respond abantu like music. I mean, this is a Maskandi festival, but they were super happy from the intro to man. So music is music. So bakuphatha kanjani la? Bakuphatha kanjani? Oh, good lana mntami. But I'm happy. It was worth it. It was definitely worth it. 2025 nyaka siwaku was a very good year for you. Mathonje uchaza in one word ngathini? Inja igame. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. Usebenzile noSminoff okweculo amaskandi wayidlala ingoma la ngakubo noSminoff ngakubo la yabo wayidlala ingoma la lapho ngathi singaphinde sikubone yini ucollaborator nomunye uculo amaskandi beside uSminoff. Sminoff, I enjoy working with Sminoff so much, so definitely I'd like to continue working with him. But ukhona umunye ngimbukile lo cula ngimilela angifetelemu. Yes. Right? Umafixon. Lo hlonisa unyaka. Laba mawubona uSmith sayiloko lokuthi yena uhlukanisa inyaka ungisha mina. Nilelani manje? Lokuthi wayena uhlukanisa inyaka manje. Like bahlezi behlosa unyaka uMaskandi, I think it's 3 times in a row. Mhlambe ngawubona ukudominate ngako ukufisa nako ukuthi let me do a Maskandi song eyami ngozi. Mafikizolo. It's fine. Thank you for the time. Kodwa ngiyafuna ukusebenza naye. I really want. Ukhona ngalezo mtshela. Tshela siyabona. Dale kahle. Okay everyone, izizweleke uzinqumalo ethu ufuna ukufeatureisha noMafikizolo. Asithembe ukuthi uMafikizolo ko unyaka wakhe uzomhambela kahle kakhulu njengoba esefuna ukufeatureishwa ama-artist amakhulu afana naye ke uzinqumalo. But ke sivala la i-video yanamhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyile i-video yanamhlanje. If you enjoyile, ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.